Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu yena oyinkosi nomsindisi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izinjumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ngengakho konke senishumayeza khona senifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nikholwe ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, nifakazelane ezimfundisweni zenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ngemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha i-link kubo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini ngokusipha amandla okuvuka nanamanje ekuseni ukuba sizwe izwi lakhe. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amaqala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Bazalwane nani balaleli, yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwefihlakalo yemibhalo. Umoya ongcwele ekhazimulisa uNkulunkulu yena yedwa ohlezi esihlalweni sobukhosi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Silokho sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, omunye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu umnini mandla onke. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathumela wabaphathisa izwi bathembeka, ukuba uNkulunkulu ufuna abantu abathembakele. uJesu meze emhlabeni uthi umbhalo kwincwadi yesambulo sahluko 1 verse 5 and verse 6 eveza uthi yena ungothembakeleyo. So we understand ukuthi ke ukwethembeka kwaJesu umenza ukuthi avuswe ekufeni. Usathane sezitshela ukuthi uqedile ngaye uNkulunkulu amvuse, ukuba amandla akaNkulunkulu, amandla okuphila akuNkulunkulu. Usathane ulwa nenyama ukuthi ayicindezele ukuba ingayenzi intando kaNkulunkulu. Ingakho uJesu afika lingwe la emhlabeni emva kokuzila ukudla izinsuku eziwu-40. So uma ukuthi yabona abantwana bakaIsrael usathane wabasebenzisa ngakuMoses ukuze uMoses agcine onile.
Moses azange azenzele ezinye izinto, wazenza ngentukuthelo. Okusho ukuthi mekuthiwa intukuthelo ihlala esifubeni sesiwula. Kunezinqumo ongazithatha udiniwe, kepha lezo zinqumo azilungile mase kubuya ingqondo. Abantu abaningi baye esihogweni ngenxa yomakhelwane ukuthi ungani umakhelwane ongusukelile. Mesathathe isikhali noma umbese noma ngabe yini ambulala. So ngiveza le ndaba yokuthembeka kuNkulunkulu engelula una wonke umuntu othi ufuna ukukhona. uJesu uyena kusikhombisa ukuthembeka kuyinto enjani uNkulunkulu. Lapha kwincwadi isambulo sahluko 1 bese ithi incwadi isambulo isahluko sokuqala ivesi lesihlanu. yes. Nakujesu Kristu. Nakujesu Kristu. Ufakazi othembekayo. Manje uma uthi uzofakaza ngoJesu kufanele uthembeke phela. Ufakazi onjani? Othembekayo. Kuyona le ncwadi, kuyona incwadi esambulo. Uthi lapha kusahluko 12 verse 11 eseveza futhi ukuthi abanjani abayamunqoba kulomhlaba. Lapha kwincwadi sahluko 12 verse 11 nabo uqobo lwabo banqoba ngegazi lewundlu. Banqoba ngobani? Igazi lewundlu igazi likaJesu. Banqoba ngegazi likaJesu, usindisiwe egameni likaJesu, wamkela impilo uJesu ayabele abantu abafuna ukuphila impilo ethembakele kuNkulunkulu. Nangezwi lobufakazi babo. Bese kuba ubufakazi ukuthi wena uJesu umazi kanjani. Igazi lakhe ezakukusindisa bese uthula ubufakazi ngempilo obukade uyiphila uJesu akukhiphe kuyona. Awukwazi ukufakaza ngoJesu ungenabo ubufakazi. Awukwazi futhi ukuthi usindisiwe ungenabo ubufakazi. Wonke umuntu osindisiwe, akekho wazalwa esindisiwe. Wonke umuntu othi ke mina ngisindisiwe. Ukusindiswa lokhu kusekuthiwa bonke abantu hayi ibandla labasindisiwe, cha akulona ibandla labasindisiwe, akulona ibandla labasindisiwe, alikaze libe khona. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Alikaze libe khona labasindisiwe ibandla. Lithi izwi ke uNkulunkulu wakhuluma noMoses ehlane. Wathi Moses khuluma nayo yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrael. Incwadi yaLeviticus sahluko 19 verse 1. Wathi ukhuluma nayo yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrael, ubatshela ukuthi niya kuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. So abasindisiweyo awukwazi ukusindiswa ubuhlele jointini noma ukepetile noma ubhemgwayi noma uyaphinga noma uqamba amanga noma uyafeba noma uqhatha abantu noma uyisela. Okusindiswa usaphatha imithi, ufake iziphandla, ufake amabhandi ngalweni ngokusindiswa. Awukusindiswa. Phela mekuthiwa uyasindiswa uzohlukaniswa nokwezwe. Okamoya yilo ongafunwa abantu. Into ethatha bazizonde lento ekuthiwa ubungcwele ngoba phela iyona ubungcwele ingokuba ibahlukanisa lezinto ababambelele zona abanethemba kuzo lemhlabeni. Ngeke uze uthembeke kuNkulunkulu uphile impilo ebili, ufuna kuphile impilo eyodwa. Lithi iBhayibheli uma kuwukuthi uNkulunkulu wakho umlandele, uma kuwukuthi uSathane ubaba wakho umlandele, ngoba awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Khona inkosi yomoya ukudukisa lemhlabeni ethiwa yaphoswa lemhlabeni uSathane, uDrago, umhlebi nombulali. Ibusa abantu ngokubakhohlisa ukuthi benzise izinto eziphambene nento kaNkulunkulu nentando yakhe. Bese kuzoba khona inkosi engaphezulu kwaSathane. uNkulunkulu umyekile uSathane njengoba emkhiphile nje ezulwini wamphosa emhlabeni, umbekela isikhathi. uSathane uyasazi isiphetho sakhe ukuthi akatholelwanga indawo ezulwini, akasena ndawo noma angenzani uSathane ngeke azayithola indawo ezulwini. So lemhlabeni uyazulazula uSathane ufuna azobagwinya, uhamba uyabhonga njengebhubesi. So uma wena uvumela umoya kaSathane ukubuse, uhambe utshala nje, uhambe utshala ngezindlela eziningi ngoba uSathane ungumnini wamacebo. uNkulunkulu udalile uSathane uyaceba amacebo, bese athatha amacebo akhe awafake kubantu. Abantu babuka izinto zizinhle emehlweni kepha isiphetho sazo zingukufa. So la siyavezelwa ke ukuba itheni incwadi nabo uqobo lwabo banqoba ngegazi lewundlu nangobufakazi babo ngoba futhi
abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Ungakuthandi ukuphila kwakho kuze bese kufeni kusho ukuthi wena ngeke uzame ukuzivikela nokwenza ukuphila kwakho kube kude ngokuqonda kwakho emhlabeni. Angikhathali noma ungabulala abantu abangakanani, noma ungazigqirha kangakanani, noma ungabethela kangakanani ngoba uzama ukuphila okude nokuzivikela. Umuntu ongcwele uthi umbhalo uBhalamu noBhalaki sebethumene athi ngeke uze umthakathe umuntu osindisiwe ukuba akawusebenzisi umuthi. Mawuthakathwa usindisiwe wena ngoba nawe uphatha umuthi noma ukholwa ngokuphelele. Umuntu okholwa ngokuphelele uvikelwa ngokuba indaba kamoya. Umuntu bethakatha uthakatha ngomoya. Njengoba bethakatha nje babiza amagama lakho ezintweni abazenzayo. Uma igama lakho libhalwe kuJesu wena akakwazi ukufinyelela kuwena umthakathi ngokuba wena ubiyelwe ngani ngomlilo. Ubiyelwe ngomlilo. Lisho njalo iBhayibheli izobhaphathiswa ngani? Ngomoya nangomlilo. So uma ubhaphathizwa ngomoya ukhona umuntu ongathakathi uNkulunkulu. Waphela wena kunomoya kaNkulunkulu wena. uNkulunkulu uphila kuwena. Into enza ukuthi ke nize nihambe niyofuna imithi ngokuba nimethemba uNkulunkulu nifuna ukwethemba imithi njengoba nimesebenzisa imithi. Umuntu okholwayo uphila ngokukholwa. Noma umuntu angazama ukwenzani, kepha wena ithemba lakho uyazi ukuthi unikele umphefumulo wakho kuNkulunkulu. uNkulunkulu akabhanqwa nalutho. Uthathe ichibi neziwasho ukhele udlala ngesikhathi sakho. Umuntu okholwa uyaunderstand ukuthi umkhuleko uwodwa unamandla. Lelo uJesu izinto zikamoya zenzeka ngokuzila ukudla nangokukhuleka. Uthi masikhuleke singaphezi. So ngibuyela kulento ukuthi ubufakazi bukaJesu ukhipha abantu abathwele ekuthwaleni, akhipha abathakathi abalahlisa izikhwama, akhipha izigebengu ekade zazibulala abantu azilanda azibuyise, athatha abantu basebelahlwe kuthiwa ngeke azaphinda biye utshwala babuyise bakhonze adlule abantu ababeje bayakhonza bayakholwa behlekisa ngaye. Lapho uNkulunkulu athi ke kulamatshe lawa ngaphendula lamatshe mina abantu banabami. Glory to Jesus Christ. Ezindaba uNkulunkulu uthatha into edelelekile ayisebenzise ukuze kube khona ubufakazi. Ubuyisa amahosha. Bazovuma ukuthi bonile bavume basebenza umkhonzo uNkulunkulu ngeenhliziyo zabo bazinikele badlula amakholo kade athayakholwa abehamba lokho ebuka abantu phansi naphezulu. Kodwa uma ubingelela avumele phansi ukhuluma ajabule nabanye abantu athi ukhonza nabo kepha mesefika ngaphandle kwabanye abantu ukhuluma hlebe azenze umuntu ongenasikhathi athi umzalwane unike lencwadi yaMateyu sahluko 5. Ngifuna ukukhipha lo moya wabazalwane bayakholwa bafuna ukuthanda abantu abazwana nabo. Mateyu sahluko 5 sukela ku verse 42 nje verse 42 40. Nosuka ekucindezela ukuba uhambe naye imayele libe linye, hamba naye abe mabili. Muphe ocela kuwe. Muphe ocela, ungakhathali ukuthi ubani. Umuntu umecela into engeke ngize ngimnike umuntu utshwala ugwayi, noma bethi ngicela ungithengela ngeke ngikwenze, noma bethi ngicela ungiphe imali kaBhiya ngeke ngikwenze. Imali yamakhondom ngeke ngikwenze, imali yamaphilisi yokuhlela indeni ngeke ngikwenze. Izinto lezi ngeke kusize. Uyagibela uthi uyojova ufuna ukuhlela ngeke ngikunike imali. Ngoba yini ngilule isandla kwisenzo wesimo. Kepha uma umuntu bethi ulambile, bethi ke usola impahla zokugqoka, bethi ufuna ngimkhaphe, bethi ucela usizo entweni engenabo ubusathane, ngizomsiza ngenhliziyo futhi emhlophe. Ukuba yini lithi iBhayibheli muphe ocela kuwe. Muphe umuntu ocelayo. Ungamflatheli ofuna ukutsheleka kuwe. Ungalinge ukuthi uma unento ungasiza umuntu unayo. Angikhulumi ke ngabantu ke abangakukholwa, ngikhuluma ngabantu abayakholwa ngoba iBhayibheli lilungisa lawa ngempela labo abantu bafuna uJesu. Lo ozayo uthi usafuna uJesu yena othi usafuna ukusindiswa engakomazi uJesu liyamtshela ukuthi uma sowuza la nayo impilo kumele uguquke phela ungethi uzobona ufakazi ukuthi wena ubungashonisa. Kepha manje usashona simoboleke uyaboleka ngathi umphila umuntu ukuze mengakhokhi inhliziyo yakhe ingabe ibhlungu ngoba umboleke sengathi umphile.
ukuze besebuyisa noma umbona engakokhokha inhliziyo yakhe ingacabanga ukuthi awukwelete izifuko ububi ezolonto lezo hambe uyobasela imali umuntu uhluphekile uze kwena uhluphekile wena uyahamba uyobasela imali uthi hayi phela ngikunike vele kunenkinga ubolekiselani ngemali nezinkinga. Thina abantu siyathanda ukuthi sizilandulele senze amaqhinga ethu njalo futhi abanga inzondo nenhliziyo embi kanti thina siyalungiswa ukuthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Uma umuntu eboleka kuwena mnike ungaflatheli uma unako. Nizwile kwathiwa othanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho bese uzonda isitha sakho. Kepha mina ngithi kini Manje indaba iyashintsha ithi ke thandani izitha zenu. thandani obani Izitha zenu. thanda into enzima nawe ukhiye lo. Awayitshela uNkulunkulu uzogoba izinhliziyo zethu eziphakemeyo eziqinile. Uthi ke ngizothatha bonke abaphakemeyo ngibehlise bese kuthi abaphansi ngibaphakamise. Ukuphakanyiswa uNkulunkulu awuziphakamise wena. Ukuziphakamisa kwakho uNkulunkulu akakufuni ngoba kamsana nobubi nezinto angazifuni. So manje uthi ke thandani izitha zenu nibabusise bese abaniqalekisayo lowo okuthukayo mhlawumbe ngoba uqalekisa ukuthuka umuntu ngenhlamba. Nibaphathe kahle abanizondayo Nalowo okuzondayo uzumnika amanzi umphakele ukudla uhlale naye umxoxise bese ithi isizathu khona eBhayibhelini ukuthi ungani le ncwadi ungayidedeli. Hambe ukunika incwadi yamaRoma sahluko 12 verse 17. Ifuna understand ukuthi uNkulunkulu kugani umele ukuthi isitha sakho usinika amanzi. Usho uJesu nompostoli Paul ufika azofakaza ukuthi ke ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. Ungaphindiseli umzalwane okholwayo akakwazi ukulwa okubi ngokubi ngokuba wena uma ulwa okubi ngokubi uyefana nalomuntu okulethela ukubi ufile nje ngaye. Akukho ukuzilandulela ukuthi ngithi uyalonqalile nje manje mina bese ngiphindisela ngokuba mina bengafuni ukuthi angijwayele kabi. Uyafana naye ngoba wena usumjwayele kabi naye. Nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Njalo bheka okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Akusho ukuthi uzincengele bathi thanda abantu iba nokuthula phakathi kwabantu. Ungazwakali ukuthi umzalwane sowuhlebile, umzalwane sowuntshontshile, umzalwane sowuqamba amanga. Uyabona ukuthi iBhayibheli izolungisa ukuthi lingahlambalazeki igama likaNkulunkulu ngenxa yethu thina sithi sihlezi phakathi kwabantu sihlezi phakathi kwazo izoni nathi besiyizoni. Lapha kwenza ukuthi ke mina ngithi bese ngisindisiwe bese ngibona ukuthi ngingcono kunabonye umuntu. Lo muntu usawumfowethu, lo muntu usawudadewethu, usawumama, usawubaba. Ukuthi nje ngokwempilo asibone ngokufana ngokuba mina ngibona impilo yasezulwini nenubuke yasemhlabeni. Bathi akusho ukuthi mangimthathe kancane ngoba mengimthathe kancane kusho ukuthi ke ngeke asiseze emngcweleni ngoba uzothi abantu abasindisiweyo bayedelela bathatha abantu kancane. You understand? Akukhombisa uthando. Azi isikhathi umise umuntu odakiwe utshwazi ngoba uyakwazi asikisho ngosokumdelela lo muntu ungamhloniphi uvela usuhambe ekhuluma nawe noma unqaba uhambe uyedelela ukuhlaza izolonto le yima naye lo muntu lowo abone ukulunga kwena noma kuthiwa uthatha kancane into ayishoyo wena uyafundiswa ukuthi ke ube nokunakekela abantu ukhombisa ukuzotha ishaka kumisa 30 minutes ekubhedele uzumthatha hayi sengiyahamba umtshele kahle futhi ungazange ngixabane ngoba ukuba kuhlaza kwenza ukuthi ube star noma ube isikhoko kwenza ukuthi ube nezithengela sidingo ngoba yini uthi hayi mina ngibhedelwa mina alela wena iBhayibheli lithi lapha kwincwadi yaMathewu incwadi yaMathewu sahluko 5 lithi ke busisana abanizondayo niphathe kahle abanizondayo ithini. Kepha mina ngithi thandani izitha zenu nibusise abaniqalekisayo nibaphathe kahle abanizondayo. Baphathe kahle abanizondayo. Nibakhulekele abanizingelayo. Khulekele ngisho umuntu ekuzingela. Umuntu osindisiwe mekhuleka ukukhulekela ukuthula. Awukhulekeli ukuthi uNkulunkulu abulale umuntu okuzingelayo. Ukuba wena uma ufa noma lo muntu ekubulala. Uma ukuthi uyakholwa ukuthi umuntu owenza kabi. Uma ukuthi uyakholwa ukuthi umuntu owenza kabi usebumnyameni
noma ngabe kuthiwa ukwenza kabi ngeke wena ufune isibani sakho sicishwe ubumnyama awukwazi ukuvuma uma kuwukuthi uyaqonda ukuthi umuntu owenza kabi usebumnyameni ngeke wena uvume ukuthi ukukhanya kwakho kucishwe ubani umuntu osebumnyameni ukuba wena ukukhanya kwezwe so umuntu akazama ukucisha isibani sakho lento iyakuphi kutshela mina iyala engithi mina uJesu uthembakele ngokukhanya kwakuyena uJesu uthi esesesiphambanweni uJesu baba bathethelele azange athi uJesu baba ngiphendiselele isibani sakhe abakwazanga ukusicisha sokuthembeka kuNkulunkulu waze wavuka ekufeni ngenxa yokuthembeka waxolela izoni esesesiphambanweni ubani ongenza lonto leyo ngoba siyakusaba ukufuyaza ukuthi uJesu unamandla ukuqonda ukuthi ekufeni kunokuvuka ekuthembekeni uNkulunkulu kunokuvuka wena stand ufa nje ukhululekile thina ngapha siyadabuka mekufa umuntu ngokuba vele asazi lutho kuba besazi kuba besiphila impilo engcwele besothi siyambongela yena osezoba noNkulunkulu sevele kuthi umuntu ezulwini sizohlangana ezulwini kuphi khona izulu khona isihogo injini iBhayibheli izindlela zimbili khona incane ingcingo futhi bambala bazohamba kuyona bese bakhona enkulu ehandwa enombani ithi baningi abaya kuyona bayibhujisweni so umazi kahle ukuthi umuntu ubephila impiloni uyazi kahle kamhlophe kunomuntu mefu yakhe ukuba vele imbali yafakaza so la emhlabeni thina sifumene sifunde ukuthi sithande ukuze sibe abantu abathembakele uNkulunkulu ongiphela incwadi yamaroma bese ke siyabuya kakhulukazi ngikhuluma nalabantu laba abantu bayakholwa awukwazi ukuthatha kancane abantu abangakholwa ngoba uthi uyakholwa awukwazi ukuzikhukhumeza ngoJesu uJesu asiziphakamisi ngaye ngokwempakamo yenyama obanike ningaziphindiseli nina bathandwa singaphindiseli thina abathandwa kodwa dedelani ulaka masiyekele intukuthelo ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokuba kubhalwe phansi kuthiwa ngokwami ukuphindisela kusho ba ngiyakubuyisela mina yes isho inkosi kusho ukuthi uNkulunkulu kuyena uza kusiphindiselela ngesikhathi sakhe thina nganesikhathi sisaphila noma kuthiwa uyafa manje uyashawa kuthiwa ngiyashawa yabo sengaba naloko ngithi uNkulunkulu ngicela ulungise mina ukuthi ngingafiki la inhliziyo yokwesaba ngoba yini ukwesaba kuqeda uthando ukwesaba uqeda uthando ukwesaba uqeda uthando ngisho ukuthini abantu bayakusaba ukufa kepha bona bayabulala umuntu akajabulela ukuthi ubulele omunye umuntu ngoba naku bezivikela ayikho into ongayijabulela ngokubulala umuntu ngoba ngesikhathi ubulala umuntu bese kuphela uthando ukufela ukuthi umuntu bezontshontsha mhlawumbe wangibulala ngiyakanderstand but ukufela ivangeli akufani nokufela izinto semhlabeni ukufela ivangeli mina ufune ngife nginokuqonda ukuthi isibani sami sinaqishwa umuntu ongakholwa isibani sami sinaqishwa isibani ukuphila okuphakade ingakho uJesu kwincwadi yaJohane sahluko 10 verse 11 and 10 starting from verse 10 uthi uJesu isela kalizi ungongokweba umuntu oze ukuzobulala ibandla akazile ngaphandle ukuzontshontsha abafundi nezimvu zikaNkulunkulu nokubulala nokubhubhisa kusho ukuthi uSathane uqobo lwakhe lo ngoba phela imisebenzi kaSathane le mina ngize ukuba kepha nokuJesu usinika ukuphila babe nakho uchichime ukuphila okuchichimayo ukuphila ungaphili ukuba into echichima ngeke ize iphele iningi yanele ukuphila sikunikwa uNkulunkulu kwanele ukuthi thina sibe nokuphila okuphakade thina sidinga ukuphila emhlabeni uthi noma sowufa uthi uNkulunkulu kuAbraham uyofa somdala ngokuthula izinsuku zakho sowuziphilile nakuDavid kusho the same thing usho kubantu abakholwayo ukuthi umuntu okholwayo uma umuntu okholwayo angisho umuntu osondayo noma esontweni ngisho ikholwa umuntu onjani na umuntu othi mezwe izwi akholwe yilo bese yalenza ukuba uma uzokholwa izwi uma uzolizwa izwi ungalenzi akwenzi kube ikholwa ngisho ngaye esontweni 100 years kepha ulona ikholwa wena uya esontweni uyasonta wena umehluko yilowo
Manike. uStefani bamkhanda ngamatshe ekhuleka ulate. Bengithi kade uzoya lapho. uStefani bamkhanda ngamatshe ekhuleka kuNkulunkulu ethi Nkosi Jesu yamukela umoya wami. So lethi bathi inganekwane hayi yebhalwa belungu. Le ncwadi ikhuluma izinto ezibhekene nomlungu. Umlungu naye uyafeba. Umlungu naye uyantshontsha. Umlungu naye uyabulala, uyadlwengula. Uyaphinga. Uyabulala. iBhayibheli likhuluma ngomuntu nenhliziyo yakhe. Alikhulumi ngokuhlanga. Ithini esingalenza libe ubuhlanga ngoba vele bese lingasafuni ukuhlukana lemisebenzi yethu okukhohlakala. Sithi hayi phela kulona elithi iBhayibheli afike nabelungu. Lalela umhlaba ufuna bafike nabelungu phela. Ngoba iBhayibheli likaNkulunkulu. Bafike nencwadi esilethela ulwazi ngoNkulunkulu. Wena ngabe uyabonga uNkulunkulu ukuthi wasebenzisa abantu noma babeyisebenzisa ngokukhohlakala bona. Kepha wena usuqonda uyabona ukuthi cha hayi uNkulunkulu wangisiza. Lithi iBhayibheli kusebenzelana kube kuhle konke kulabo abamthandayo uNkulunkulu. Lapha thina siqonde nje. Sifuna ama excuse ukuzilandulela lokuthi hayi lokho hayi cha mina ngeke nje hayi ngeke ngilunge hayi lokho kwalaba bodwa ayikho lonto leyo. Nginike incwadi yabaRoma sahluko 12. Ningaphindiseli nina bathandwa, ningaziphindiseli nina bathandwa. Kodwa dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina, isho iNkosi. Kepha uma isitha sakho silambile, siphe sidle. Uma isitha sakho silambile, siphe sidle. pho wena waye ufihla ukudla noma ngeke umakhelwane wakho esidle ezocela ukudla unakho. uNkulunkulu bezovula eminye iminyango ukuthi ukudla kwande kube kuningi ngenxa yommono ukudla wena ungabusakuthola. Uyohlezi uhlupheka ngoba vele nomona. Abantu abanomona it's either bazoceba ngokukhohlakala noma bazohlupheka ngenxa yomona. Uma somile siphuzise. Uma umuntu omile eyisitha sakho uphuzise ngoba wena uyena isitha naye uyena oyisitha sakho. Ngokuba ngokwenza lokho, ngokuba ngokwenza ukulunga uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Ufana nomuntu nje uthela amalahle ekhanda lomuntu olomona. Ngoba uyabuza uyenza kanjani lento ngimzona. Yabona ngitshela uSathane ukwenza ukuthi udlinze. Yazi mhlawumbe uzongithakatha. Mhlawumbe uzothatha ukudla kwami nje ayokuthakatha ngimtheni. Wena uthakathayo inhliziyo yakho icabanga izinto zokuthakatha. Mawukholwa uyaunderstand ukuthi noma ngithiwa wenzani. Mina ngifela ngizitshela ngoNkulunkulu mina. Hayi ngiyazitshela futhi lokho. Mina ngibelonga kuNkulunkulu noma ngabe uthi uSathane uzama ukufaka imicabango engakanani ngokukhohlakala kwabantu. Ngithi nje mina ngingokaNkulunkulu. Lokho kuyangisiza nanokuthi ngize ngigudluze imicabango yami kulento le yokuthi hayi mhlawumbe uzongithakatha hayi mhlawumbe ulethe umuthi. Wena usuzithakatha ngoba uzothi ukuthakathile kazange ngenxa ukuthi wena. Yazi abantu leminyango bamaxuku kanjani. Abantu la eminyango bekhuluma nomuntu into uyenza iphelele engenabo ubufakazi. Hayi ufike la impela bezongithakatha ngimona indlela ebenza ngabe lokho eqalaza. Hayibo. Azama zakuthakatha umuntu sohamba ukhuluma ngayo into engekho. Thina sinjalo singabantu. Ubungambona indlela abenza ngayo bese angasafuna ukumshiya yedwa. Wena ongazithembi ukuba bowukhona ubuzomshiya uhamba ubuye. Unganqotshwa ngokubi. Unqotshwa okubi. Abazalwane abanenzono abangabona abanye abantu bengabantu bezibona bona bengabantu ngenxa bathi bona bangayakholwa. NabaFarisi nabaSadusi babenjalo. Babethi behamba ngomthetho kaMoses bezitshela ukuthi bona baqondile kunabanye abantu becindezela abantu ngomthetho. uJesu ngesikhathi emahlulela abaFarisi bahlangana befuna icebo lokuthi bangamulala kanjani ukubuya baphazamisa ekukhohlakaleni kwabo. Ayikho into ethi uJesu bambulala ngoba bamthola enza into ephambene. Bambulala ngokukhohlakala. Namanje abafundisi abaningi babulala abanye abafundisi ngenxa yokukhohlakala. Ngoba bafuna ukwambula imisebenzi yabo yobumnyama. Bafuna bona gcwale izihlalo emabandleni kwande imali kepha abantu bayesihogweni.
So we understand ukuthi ngempela thina abantu sikhuhlakele kangakanani. Thina abantu sikhuhlakele. Nobani usibona ilungile. Athi meziqala sibona ilungile azikale ngomunye umuntu. Inkinga yethu uma uziqala noma uzahlulela ngomunye umuntu. Hayi ngingcono nobani ngoba ngiphuza. No, but uyazonda. Hayi ngcono nobani ngoba mina ngibhema ugwayi. Hayi into ngcono ngayo ngoba uyaqamba manga. Futhi uyisifele, ukepetile. Uyisidakwa. Ibandla nalithi ke ungahluleli khona nongeke uzwahlulele. Kusho ukuthi ungalahle omunye umuntu nawe kubeni ke. Senkingeni. Uma uzothi wena hayi mina nje ngingcono ngoba ngisangoma loyana umthakathi. Nobabili senkingeni. Lezi iBhayibheli ikhipha phela ugongole emehlweni akho khona uzobona kahle khona uzotshela umakhelwane ukuthi hayi makhelwane nawe unogongole emehlweni. Awukwazi ukuthi uzofakaza ngoJesu wena ubungazange uzuphume empilweni uJesu afuna uphume kuyona. Soze kufunakala abantu abathembakele ezwini abazolenza izwi lakhe lipheleliswe kubona. Uthi uma ungiphika phambi kwabantu nami ngizokuphika phambi kwezingilosi naNkulunkulu. Unganqotshwa ngokubi kodwa ngoba okubi. Ngifuna ufakaze before uzuqhubeke. Ngifuna lencwadi yaMathewu usahluko 5. I know usahluko 5 manje usahluko nginike le yalontuzana yaLuka usahluko 12 kusukela kuverse 49. Yabona uJesu uzosihlukanisa ngokuba vele siyaphila simndeni siyathandana kepha mase kuziwa endabeni yokukhanya ukuhlakanipha kwaNkulunkulu uyena okuletha kubantu. Angikwazi ukuthi mina ngizophoqa ukuthi ngenze izinto ezenziwa abantu basekhaya ngenxa ukuthi ke ngijabulisa bona ngoba kuthiwa ngikhule kanjalo. Uma sekufika uJesu ngilahla konke angikhethi. Ngilahla ngisho umuntu engijona naye ngiyamlahla. You understand? Uma ngisebenza ebhali noma ngisebenza eclubini ngiyashiya lo msebenzi. Manje uzosebenza mayami manje uzomnikela uJesu. uJesu uthi ke lapho khona yena indlela uyayenza. So wena uthi phela ngisebenzela abantu abami emsebenzini ngumuntu wesifazane bathi ngigqoka ibhlukwe manje ngizogqoka bese ngiyaxolisa uNkulunkulu. Ayikho into ozoyixolisa uNkulunkulu. Wonile wagqoka ibhlukwe. Ungawushiya lo msebenzi uNkulunkulu akunika omunye umsebenzi. Ngenxa yokuthi asimethemba uNkulunkulu sifuna ukwethemba thina uqobo lwethu maningi. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Uthi uJesu ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Bengifunisisa kangakanani. Bengifisa kangakanani ukuba ngase wokhelwe. Uba lo mlilo soqalile. Kepha nginombhabhatiso. Yepha ke kunombhabhatiso usho ukuthi ke kumele ngife. Kumele kubulawe inyama ukuze kuvuke umoya. Yona mbhabhatiso akhuluma ngawo. Engiza kubhabhatiswa ngawo. Ngikhathazekile kangakanani uze ufezeke. Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni na? Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Ngithi kini cha. Uyaphika uJesu uthi cha. Kepha kakhulu ukwahlukana. Into ayilethile phakathi kwethu ukwahlukana. Ukuze ke yalela. Lithi noma esebuya kusho incwadi yaMathewu 25. Sithola kuverse 32 ithi mesebuya uJesu ngenkazimulo yakhe nezingilosi. Uyofika hlala esithalweni sakhe sobukhosi bese aqoqa izizwe zonke izizwe bengikhuluma ngezizwe ngikhuluma ngayo umuntu edaliwe emhlabeni. Bese ke ahlukanise njengomalusi ahlukanisa izimbuzi nezimvu. Nale emhlabeni uzokwenza the same thing. Izwi likaNkulunkulu olandelayo uzoba yimvu. Uthi uJesu ke mina ngingumalusi. Ozwe izwi lami uyalilandela. Bese kukhona isela elizobulala lidukise. So lemhlabeni izuthu izinto izimbuzi nezimvu. Uyazikhethela ukuthi ufuna ukuba yini. Izimbuzi kuthiwa ziyothathwa zilahlwe. Bese kuthiwa izimvu mazithathwe ziyophila nobaba kwangona phakade ziyoluswa ezulwini. Seziyohlala noNkulunkulu. Njengayo imvu yayifikile emhlabeni uJesu Kristu. Yizo lonto leyo. Etheni incwadi. Ngize ukwahlukanisa. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Bengifisa kangakanani ukube ngawusokelwe. Kepha nginombhabhatiso engiza kubhabhatiswa ngawo. Ngikhathazekile kanjani uze ufezeke. Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni na? Ngithi kini cha. Kepha kakhulu ukwahlukana. Ukwahlukana. Ngokuba kusukela manje kuyakuba khona
abayisihlanu endlini So enye. uma siba u5 endlini bese ahlukanise. Aba-2 bazohambisana, aba-3 bahambisana. Manje kwenzeka aba-3 bahambisana, aba-2 bahambisana. Kuba yini? Uzoqoqa ibandla lakhe. Asibone abanye emhlabeni. Uzelwe lithi ungiphefuna incwadi kaJohane sehluko 3. Lapho khona ethi lokho okuzelwe inyama okwenyama. Lokho okuzelwe umoya okukamoya. Usho ukuthini uJesu? Usho ukuthi ke wena okababa wakho noma wakho ngokuzalwa uzelwe ngokwenyama. Kepha ngokukamoya phela manje uma wamukela izwi sozobuka abani ukaNkulunkulu. Yezwa lonto leyo ithini? Wayesephendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngomoya angengene umbuso kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama. Nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali kuwe. Nimele ukuzalwa ngokusha. Simele ukuzalwa kabusha. So manje uJesu uzohlukanisa. Khona bazozalwa kabusha, khona bazohlala baqhubeke babe yidlento abafuna ukuba yiyona ngokuba lemhlabeni khona kumele sibe yikho, khona sifuna ukuba yikho. Sinokukholelwa ukuthi uma sifa sisoya emsamo. Kepha uJesu uthi ke fanele sivuswe kwabafileyo. Uthi khona indawo ethiwa iseHades, khona indawo ethiwa iseParadise. Njalo le uJesu bekhuluma uyahlukanisela ukuthi izimbili izindawo. Wena uyazikhethela. Lemhlabeni either uzophilela uNkulunkulu noma uzophilela inyama. Inyama ibuso uSathane. Ukube isifunelo kwayo igcwele inkanuko nenkani. Ikholelwa izinto engaziqondi engakwazi ukuzichaza inyama. Inyama inenkani inyama tsheleni. Iyagoloza ikwenzisa iyafukuzisa inyama. Icabangisa yakhe imicabango engekho izibe khona kuwena iphile kuwena. Ungakaze uyibone. Cha ubani uyangizonda. Ngibuka nje indlela ngibuka ngayo. Engakaze asho lutho. Ezindaba. Awubelewele ngale kwincwadi yalontuzana. Bese kule ncwadi esiqala yona. Matthew 5 verse 42. Sesiyavala. Muphe ocela kuwe. Muphe lo ocela kuwe. Ungafulatheli ofuna ukutsheleka kuwe. Uma kukhona umuntu obolekayo kuwena unakho umsize. Nizwile kwathiwa wothanda umakhelwana wakho uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu. Thandani izitha zenu. Nibabusise abaniqalekisayo. Nibusise nalabo abanithukayo. Nibaphathe kahle abanizondayo. Nalabo abanizondayo nibaphathe kahle. Nibakhulekele abanizingelayo. Nalabo abanifisela ukubi befuna ukunibulala nibakhulekele. Ukuba nibe ngabantwana bakayihlo. Sibe ngabantwana bakayi. Inyazi inyama ithi wenze umbhedo lento le. Ayeke umuntu efuna ukungibulala ngilo ngimthandazela. Mina ngibhedela. Ezonto le. Inyama le ikhuluma kwayo. Ezonto le. Konje incwadi leyo njalo. Ithaba kwenyama unyama Romans 8 sahluko 8 verse 5. Ithakweba kwenyama banako kwenyama. Ngokuba umthetho mawuqala nje ubheka uverse 1 wakhona ithi ke kanjalo ke akusekho kulahlwa kwabaku Kristu Jesu. Ngokuba umthetho kamoya. Wokuphila. Umthetho wokuphila kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu lokuphila. Kristu Jesu. Eli kuKristu Jesu. Ungikhululile ilona lesikhulula. Umthetho wenyama, inyama ezifunele kwayo. Umthetho waNkulunkulu wokuphila iwona osikhululayo kuphi ekufeni. Ngokuba lokho okwehlula umthetho. Ngokuba umthetho ungenamandla. Ngenxa yenyama. Usho ukuthi inyama umthetho lo bobekiwe lo wenyama wahluleka ngokuba abantu banenkani abafuna ukuzwa umthetho. So ukholwa ngokuthi manje uzinikele wena awusaphoqwa ngomthetho kepha uyanika umthetho kamoya wokuphilisa umoya. You understand? Ngiku verse 5. Ngokuba okwenyama banaka okwenyama. Abekwenyama banaka okwenyama. Ingakho ngithi umuntu ophila enyameni uyagolozela izinto zakamoya azibone zingenakho ukuqonda. Ingakho lithi iBhayibheli ke ivangeli lesiphambano lubuwula noma lubulima kulabo ababhubhayo kepha lingamandla kulabo abasindiswayo. Ukuba ngeke azazizwe izinto ezishiwo uNkulunkulu uzibona ziweak
uzibona zingenamsebenzi, uzibona zingeke zimsize. So ukuncamela ukuthi yena azihole, yena afuna ukwenza izinto ngendlela yakhe. Umuntu wenyama manike. Kepha abakamoya banaka okukamoya. Abakamoya bahamba ngomoya. Ngokuba kunaka kwenyama Kunaka kwenyama ukufa. Kepha kunaka kukamoya kungukuphila Kepha nokuthula. ukunaka kukamoya ukuphila nani Nokuthula. ukunaka kukamoya kuyisibani sokuphila nokuthula. Into lokho iBhayibheli libelese ukuphila, ukuthanda nokuthula. Ukuthula, ukuthanda nokuphila. Izona zinto lezo uNkulunkulu asabele zona. Buyela ngale leyancwadi leya yaMathewu. So yonke into esiyenzayo uNkulunkulu usenzela ukuthi sithole ukuphila. Incwadi yaMathewu 5 sesiyovala. Ukuze nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini. Yes. Ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle. Ilanga likaNkulunkulu lisithola sonke emhlabeni, alithola abangcwele kuphela. Anise imvula Nemvula phezu kanjalo. kwabalungileyo nabangalungile. Inethela thina sonke emhlabeni ayikhethi imvula kaNkulunkulu. Ngokuba uma nithanda abanithandayo. Ngokuba uma sithanda labo abasithandayo. Ninamvuzo muni na? So kubuyela lento ngisho ukuthi amakholwa akwazi ukuthi athande noma zona nabantu abakholwa nabo kuphela. Awubingeleli futhi abantu okholwa nabo kuphela. Abenzi njalo nabathelisi na. Ngokuba nabantu abangakholwa benza the same thing. Futhi uma nibingelela njalo abafowenu bodwa nenza lukhuni luni na. Yenza lukhulu luni na. Abenzi njalo nabezizwe na. So kunale ngqondo ukuthi athi umuntu ayingane yakabani nje afika aziphethe kahle. Uyakholwa lo muntu kusho yena kanjani esikhululeka nayikhombisa uthando yena uyahlulela bese imbingelela athi ya kanjalo nje. Like akakhombisa ukuba umama ukholwayo ingane mhlawumbe ngelanga akwazi ukuhlala nawo phansi ayifake izwi lokuba qotho njengomntwana kaNkulunkulu noma umntwana omncane. Yena nje lo mntwana angifuni nje athela abantwana bami ngalomoya wakhe. Ngelinye ilanga umntwana wakho usenza lento enzomakhelwana usazi uzothini. Ngoba uhamba ukhuluma ukuthi nje mina abantwana bami basiphethe kahle abafani nje nabantwana banaphayana. Abantwana bami nje benza kahle futhi bayafunda bese kubuya la efunda khona esikole ubuya nesisu bese uyaphoxeka. Musani ukuziphakamisa. Thandana abantu, nibingelela abantu ngendlela, nikhombisa uthando. Yenzani ukunyuka phakathi kwabantu. Yibani usapoti uweze nina amakholwa okuqala. Abantu ukuze babone uJesu akhazimulisa ubaba wathi sezulwini, masenze kahle thina. Sija ukukhomba imilo kwabanye abantu, thina siziboni thina. Sonke yonke into eza sizibona silungile thina. Abantu abonakala kakhulu emhlabeni nabantu abakholwa. Because uthethe uyakholwa abenza izinto ezibonile. Ukholwa kusho ukwenza izwe libhalwe phansi. Futhi awuqhobi ngalo uzikhukhumeza ngalo. Uhamba ngezwi kuphela wena. Umuntu bebuza ukuthi uphila impilo umtshela ukuthi mina ngiyakholwa. Yini ngokuba izwi lizolifakazela. Abantu abaningi bakholwa ngemlomo. Basindiswe ngemlomo. Benzisa izinto ngomlomo. Ngakho ke manibe ngabapheleleyo. Masibe ngabantu abapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. ngokuba uNkulunkulu ngesingisi lithi asibe perfect. Ukuba uNkulunkulu perfect. Ukuba perfect kwethu akubi perfect ngokuqonda kwami. Ngiba perfect ngenxa kaJesu. uJesu Kristu inkosi. Uthini? Ufakazi othembekile. Naye nakuJesu Kristu ufakazi othembekayo. Izibulo kwabafileyo. Nombusi wamakhosi omhlaba. Kuye osithandayo. Nowasikhulula ezonweni zethu ngegazi lakhe. Nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uyise. Kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Okay. So ukuthembeka uNkulunkulu nje kuhambisana nokuthanda izwi lakhe ulenze. Njengoba noJesu wakhazimula waba izibulo labafileyo. Ukuthembeka. Akekho umuntu onganikholwa athulwela nje ukuthi yena aphilele ukuphila. Mawuthi ulwenza izinto wena ufuna ungena ezulwini, ufuna uthembeke kuqala uNkulunkulu. Yabo ngesikhathi uthi wenza ungena ezulwini, ugcina sowuthembeka ngoba yini uzokwenza noma ngabe yini uNkulunkulu ayisho. Ugcina sowuyithanda lempilo yokuthembeka kuNkulunkulu. Sonke sivela ukuthembeka kuNkulunkulu. Akekho umuntu ongcono kunomunye. Asithembeke ezwini ukuze
khazimuliswe ubaba wethu osezulwini. Uthini uPetro? sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli Madoda abazalwane. siyakwenze njani na Wayesethele uPetro. phendukani Yilowo nalowo abhabhathize egameni lika Jesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezono Ukuze zenu sithethelelwe iziphambeko zethu. khona niyakwamukeliswa Isiphiwo sikaMoya oNgcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu Esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo Ukuthi nje wena wamukele impilo yokuthula nothando ukuze uthole ukuphila okuphakade. uJesu Kristu uyinkosi. Kubona bonke abantu abezwa izwi libahlaba izinhliziyo ukuze beze kuNkulunkulu. Siyacela ukuthi basithinte kule mininingwane lo ebonayo ku screen. uNkulunkulu evumile uza kuyenza indlela ukuba sifinyelele kuwena ubhabhatiswe emanzini egameni lika Jesu Kristu njengokusho kwembhalo. Bese ke uNkulunkulu ngokuhamba kwakho uqhubeka nokufunda wonikwe isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Mawukuthi usunikwe isiphiwo sikaMoya oNgcwele sekumele ungene ngaphansi kwamanje. uJesu Kristu uyinkosi. Sophinde sibonane futhi uNkulunkulu evumile ngolesibili ntambama egameni lika Jesu Kristu. Elusivalele ngoNkulunkulu. baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyacela Nkosi ukuba usiphe amandla Nkosi uJesu okuhlala othandweni lakho usiphe uNkulunkulu onamandla amandla okuqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekukhulekweni ngomoya nangeqiniso nasekuhlephuleni isimba uNkulunkulu onamandla wena wedwa Nkosi uJesu inkosi nomsindisi wena wedwa uthembekile ulungileyo kaNkulunkulu makube udumo nenkazimulo izindlebe zethu Nkosi zilizwe ilizwi lakho siligcine linketeze ngaphakathi emphefumulweni wethu kube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu osemazulwini egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen. Amen.